Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye ubaba uNsibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ukuthi siyalibona usuku lwanamhlanje usasilondile ukuba siphile, simphilele, siyenze intando yakhe. Kusukela ekuseni kuze kube manje. Umphilelile nje wena. Yini umenzele yona? Ngoba yena ukugcinile wakulonda efuna wenze umsebenzi wakhe. Wenzeni wena? Mingaki imphefumulo oyibuyisile? Mingaki imphefumulo oyifakazele ngoJesu? Ayike udaba lolo yoliphendula ngosuku lwakho lokugcina. Hayi ukuthi uliphendule kimi, cha mina ngiyabonga. Luphendule ngosuku lwakho lokugcina. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Iphinde ngigcizelele, asithumela ama-messages. Khona abantu abanenkani abathumelayo, asiwathumela ama-messages. Ngiyacela noze nithumele ngoMsombuluko mhla ka-18. Asithumeli lutho. Ayike siqhubeka nenkonzo yethu izolo esigcine kuyo lapho sithi ukukhuleka nokukholwa, ukukhuleka nokukholwa. Ngoba umkhuleko waloyo okholwayo unamandla ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ke siguqe sithandaze, sisondele kuNkulunkulu wethu ngoba yena uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuba khona kwakho ezimpilweni zethu. Siyabonga Nkosi ngekhaya lezwi. Angazi ukuthi kube ikhaya lezwi alikho ngabe sikuphi. Abanye bethu ngabe sebefile. Abanye bethu ngabe basesihogweni. Kanti abanye bethu ngenxa yokuba sekhaya lezwi basezulwini njengamanje. Sikubonga uNkulunkulu wethu nalo esizwile ukuthi uhambile kuleli sonto uzongcwatshwa ngoMgqibelo. Sibonga ukuthi sizwile Nkosi ukuthi uzowaphuma umphefumulo elokhethe uJesu Kristu inkosi. Iqhawekazi lihambile. Siyabonga uNkulunkulu wethu, lisimele ekhaya ezulwini. Liyasho ukuthi ziyeza inkumbi zasekhaya lezwi ezithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu kwashiselelesi. Sathi uyinkosi, wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Iba nathi-ke kule nkonzo Nkosi usikhulise usiqinise. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ngiyamangala ngobufakazeni nabo obungaka ngokuvunywa kwezono. Buningi ubufakazeni nabo ngokuvunywa kwezono, ngiyamangala. Bengazi nobufakazi obuningi kangaka. Benithuleleni kangaka. Abantu bephuma ekhaya lezwi. Abantu baze bahambe. Bathi muduleni kababa uNsibande, thina sesijahile. Bayosidayisa kubantu abakhwela phekwethu basingcofe. Akulutho-ke. Mina ngigarante ngento eyodwa, lezo usuku lokugcina. Ongcofa mina, akangcofi mina, ungcofa umoya ongcwele. Ongcofa umoya ongcwele akanakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. And kunesifundo engisifundayo la. Angazi wena uyafundani ukuthi ungabe umgxeka umuntu at face value. Ngabe uvela ugxeke nje ngoba uwazi umhlangano walomuntu abe nawo noNkulunkulu wakhe wathi akenze lento ayenzayo. Qhamuka wena usiyamgxeka, qhamuka wena usukhuluma lokhu nalokhu, kanti awugxeki yena, ugxeka uNkulunkulu kuyena, ugxeka umoya ongcwele kuyena. So isifundo lesi, mususheshe ugxeka abantu ngoba uzazi into abazenzayo baqhutshwa ubani. Yebo, abanye baqhutshwa amadimoni, baqhutshwa uSathane, but the fact remains, awazi ukuthi lento ayenza umuntu uqhutshwa ubani. Hayike mina ngifundile ngoba kuyonke into eyenzakala kimi ngifuna ukufunda. Ngizithathe ngazenza lo muntu ogxeka ubaba uNsibande. Ngathi Nkosi imthethelela akakwazi akakwenzayo. Ngoba wayengekho emhlanganweni. Uzibonela umuntu oyisusela ukukholwa kwakhe nje. Kanti ayikhona le ndoda engigibele bafowethu. Ayingibele le ndoda. Ingenzisa konke njengokwentando yayo.
futhi nami ngiyavuma ngifisa aze awakhipha amagama awakhipha ngoDavide wathi ngimfumene indodana kaJesayi, ngimfumene wenhliziyo yami ozokwenza njengokwentando yami. Ngiyafisa nami ukungena kulo group la ezothi umfumene wenhliziyo yakhe kubaba uNsibande ozokwenza lokhu akakufunayo. Lokho nje kimi okubusayo kwenza intando kaNkuluNkulu, ukumjabulisa, ukumthokozisa kuze kube usuku engiyothwala inhlabathi ngesifuba ngomzimba wenyama, kuze kube usuku umzimba womphefumulo uyophuma ungena ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ake siye ezwini lenkosi esithandazile, Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Ngivele ngakhumbula umkhuleko wenkosi uHezekiya. Yakhuleka le nkosi ngolunye usuku bafowethu. Yakhuleka yathandaza. uNkulunkulu esekhulumile washintsha inkulumo yakhe. Ngihlale ngisho ngithi yodwa into uNkulunkulu angayifuni kumntwana wakhe izinyembezi. uNkulunkulu ushintsha istatement mawusukhala uyisola ngesono sakho. uNkulunkulu ushintsha istatement ayishintshe yonke into abeseyinqumile ngenxa yenyembezi. Ikho ethi yosesula inyembezi masifike ekhaya ezulwini. Mawufunda lapha ku-Isaiah chapter 38 uyathola ukuthi uNkulunkulu wathuma umprofethi uIsaiah wathi hamba uyotshela inkosi uHezekiya, uyitshela ukuthi ayiyalele umuzi wayo, isho ukuthi izokufa njengoba igula nje. Lokhu ukugula okuyibambile okokufa, akusikhona okokuphila. Yahamba umprofethi uHezekiya wafika wayitshela inkosi uHezekiya. Lithi izwi lenkosi uHezekiya wayesephendulela ubuso bakhe odongeni wakhuleka kuJehova. Uverse 2 wa-Isaiah 38. Mayesetsheliwe ukuthi akatshela umuzi wakhe ukuthi uzofa, waphenduka wakhuleka kuJehova wathi, ngiyacela Jehova, ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo, ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Wena yini ongayitshela uNkulunkulu ukuthi akayikhumbule? Mina yini engayitshela uNkulunkulu ukuthi akayikhumbule? Uthi ngiyacela Jehova, ake ukhumbule. Ngiyacela Jehova, ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Ake ukhumbule, ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo, ngenzile okuhle emehlweni akho. Ngingasho yini mina Jehova, ake ukhumbule, ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Iphelele inhliziyo yakho kuNkulunkulu. Uhamba ngeqiniso yini? Phela uma uhamba ngeqiniso uhamba ngeNkosi uJesu. Ngoba uyena othe uyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Uhamba ngalo yini iqiniso? Uhamba ngayo yini iNkosi uJesu? Uthembekile na? Ziyaphuma inyembezi zokuyisola ngobubi bakho. Uyakhala yini ngobubi bakho phambi kaNkulunkulu? Zisole, khala, ngoba kuyo yonke iminikelo uNkulunkulu uthanda umnikelo olethwayo wenyembezi. Khala kuNkulunkulu, umcele, umncenge, uthi ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Ungawasho lawo magama wena? Baba uNsibande, ungawasho lawo magama? Uthi ake ukhumbule, ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Phela ungufakazi. Mawufunda amaHubo 139 uqala kuverse 1, uyasazi uNkulunkulu.
wazi ukulala kwethu, wazi ukuvuka kwethu, wazi ulimi wazi izwi lingakaphumi emlonyeni, wazi umcabango sekude, wazi yonke into ngami. Ngingasho yini ngithi ngihambile ngeqiniso phambi kwakho na? Ngithi ngilenzile iqiniso ngoba ukhona uyabona ufakazi. Ungakusho wena lokho? Ake sihambeni ngeqiniso. Ukuhamba ngeqiniso kuhamba ngeNkosi uJesu. Hezekiya wathandaza umthandazo engawavalanga amehlo, I presume angazi, wabheka odongeni, alisho ukuthi wacimeza. Ngikhumbula umkhuleko engawukhuleka, uNkulunkulu ebulale umuntu ngoba edlisile ebandleni engengcwele, wambulala. Ngahlala phansi ngabheka odongeni, ngakhuluma ngathi uNkulunkulu ngicela umvuse, yenzela igama lakho udumo, nanokuthi sebengitshelile ngicela umvuse, wamvusa. uNkulunkulu akazifuni inyembezi. Uyena umuntu okufuneka simkhalele. Uyakwazi nokubona usukhale inyembezi engwenya. Khala kuNkulunkulu, mtshele impilo yakho, mtshele ukuthi uhambile kuye phambi kanjani phambi kwakhe. Umtshele into ayaziyo. Uthi ngiyakwazi, athi imizamo yakho ngiyayazi. Lapho kwisambulo ngiyayazi imizamo yakho. Uyakwazi uNkulunkulu esikuzamayo, sizama ukumphilela sihluleka. Uyayazi imizamo yethu. Usuke wazama wena ukumphilela, noma uyazicwilela nje ezonweni, noma uyazenzela nje, usuke wazama yini ukumphilela? Zama, mphilele, unguJehova Sebawothi, igama lakhe lelo. BaseKorinte besibili, chapter 5 verse 14 no 15, lithi masimphilele owafela bonke abantu. Masimphilele uJesu wethu, simthokozise hlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Ngoba ukhona umangaleli wethu uyasimangalela imini nobusuku, akeke angangimangaleli ngalutho, nawe futhi angakumangaleli ngalutho. Ngenxa yempilo esiphilayo engcwele, ungcwele phambi kaNkulunkulu. Yini ongamtshela ukuthi akayikhumbule ngawe? Washo uHezekiya wathi khumbula ukuthi ngihambile ngeqiniso. Futhi kwakona ukuthi ngiyakhumbula uyacela, uthi ngiyacela Jehova, ake ukhumbule. Ngiyacela. Khona ikhathi la kufanele simcela uNkulunkulu singamtsheli. Uthi ngiyacela Jehova ke ukukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Iphelele inhliziyo yakho phambi kaNkulunkulu. Ayinasono, ihlanziwe ngegazi likaJesu. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Sho njalo uJesu lapha entshumayelweni yasentabeni ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Ihlanzekile inhliziyo yakho. Zinjani izindlo zakho? Injani imicabango yakho? Ayibolile nje? Awudli nje izono ngemicabango, udla izono ngemizindlo, uzindlela abanye abantu kabi, unomona, uhleba ngenhliziyo. Hayibo ke simfuna uJehova esonokuthola. Athi uHezekiya, Nkosi, ngiyacela Nkosi Jehova, ake ukhumbule. Wena yini ucela uNkulunkulu ukuthi akayikhumbule? Akhumbule ini? Izono zakho? Akhumbule ukuthi wahoshula isisu? Akhumbule ukuthi uyithuna wena uhamba? Kunezingane ezafela eswini sakho kungukuthi uzangcwatshwa kuwe. Noma ngabe yaphuma ihlule, noma abaphuma amagazi. Wazithokozisa umuntu wesilisa, wayichitha imbewu kanti ubulala izingane. Yini ozothi uNkulunkulu akayikhumbule? Akhumbule ukuthi wena ubulele. Hayibo, asisondeleni uNkulunkulu sikhale. Akhumbule ukuthi wena kwambi umgodi wathi ungifuna uyongithola la. Akhumbule ukuthi wena unempawu kaSathane, ugcatshiwe, wancinda, wakhotha udengezi. Uthi akakhumbule leyo nto. Woze egazini likaJesu hlanzwe ukuze naye angazikhumbuli. Athi uNkulunkulu izono ngiziphonse olwandle lokukhohlwa. Ukuze akhohlwe woza kuJesu. Woze umanikiniki, woze unjengobunje. UJesu uyakuthanda. UJesu wakufela esiphambanweni.
Nkosi uJesu uyangifela esiphambanweni. Ngangiyisona esikhulu kunani nonke la ekhaya lezwi, kodwa ngenzela umusa. Akukho okuyongihlukanisa nothando lukaKristu. Nangelo sevele ezulwini, nakufa nakuhlupheka nakubandezeka nendlala, ngeke kungihlukanise nothando lwenkosi yethu uJesu eyangithanda ngalo yangifela esiphambanweni. Asike sikhumbule, ke kukhumbule thina izinto esizenzela uNkulunkulu. Sibale izibusiso zezinto esizenzela uNkulunkulu. Ubuso ubonke kufanele uphindele emuva. Kufanele uhlehlele enyovana. Hayi siyambonga uNkulunkulu uyasithanda. Siyambonga uNkulunkulu udumo lonke silinikeza yena lumfanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Make ngigoqe sithandaze sisondele kuNkulunkulu. Uyakuthanda uNkulunkulu. Khala njengoHezekiya uthi ngiyacela Jehova ke ukhumbule. Lithizwi lenkosi wakhumbula. Wathi Isaya buyela enkosini yami. Uyitshela inkosi yabantu bami ukuthi ngizonezela iminyaka yokuphila kwayo. Uyitshela inkosi ukuthi izonqoba isizwe izobhekana naso. Ngane ngoba ikhalile. Uyakhala wena na? Busisiwe umuntu omanje simkhuleko yakhe ngenyembezi. Busisiwe umuntu uthi mayikhuluma noNkulunkulu akhale ngoba umnikelo uNkulunkulu angayo kudelela. Amahubo 51 uverse 17 loyo. Khala phambi kaNkulunkulu, dabuka ngobubi bakho. Uzozwa phendule. Uzozwa ashintshe isinqumo. Wasishintsha emadodeni aseNinive eseqedile ethi in 40 days ngizolibhubhisa. Azile ukudla akhala inyembezi nenkosi yakhona yakhala. Uyakhala nje wena. Wagcina nini ukukhala ukhuleka? Wagcina nini ukukhala ukhuleka? Ingoba ukholwa, kholwa, khuleka ukholwe, okucelayo uzoba nakho. Siyambonga uNkulunkulu. Angigoqe sikhuleke. Goqa nawe lapho ukhona, ube ingxenye yalomthandazo kuze uthole isibusiso sawo. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngalenkonzo. Ngiyacela ubusise lona loyo oguqile, lona loyo ingxenye yalenkonzo, ukubonakala ngokugoqa, ubonakala ngokuphakamisa izandla ngoba uyingxenye yena yalenkonzo. Siyakubonga ke Nkosi. Siza kube yilona loyo oza kuwe ekhala, yizwe ukukhala kwakhe, umbusise, umnikeza akakudingayo kakhulu ukungena ekhaya ezulwini. Dumo lonke lungolwakho lukufanele, wena onokungafi, wena ongebonwe, wena ohlala ekukhanyeni okungonaphakade. Dumo nenkazimulo namandla nobukhosi kungokwakho kusukela manje kuze kube phakade naphakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa, siyambonga ngalenkonzo. uNkulunkulu akubusise lapho khona. Siphinde sihlangane kule ngosi ngokugcinwa inkosi kusasa nangokuvuma kwenkosi. Babunze bantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.